awusishi. Sengivana abafowethu ngizodlulisa umlayezo omfishane njengeciko. Amazwi engifuna uwabambo uhambe nawe ekhaya futhi uphile nawo. Uyabona mfowethu, kubalulekile ukuthi mawuyindoda, uma uyindoda abamkhaya ungabi yivaka, ungabi igwala, sizwana. Uma uyindoda ungabi igwala. Into yokuqala leyo nje ukuthi ungabi igwala, ungasatshiswa abanye abafana. Ngoba noma ungahlakanipha kangakanani, kodwa mawukuthi igwala iqhwaga ziyoma endleleni yakho, sizwana. Umeya ngaba ngekho namhlanje, noma ngabe wayifunde kangakanani, ethembeke kangakanani, umholi oqotho kangakanani, kodwa iyafuneka le ndawana yokuthi iba insizwa, ungabi igwala, ngoba uma uyigwala iqhwaga ziyoma endleleni yakho. Noma ngabe isiqhwaga siyisithutha kangakanani, wena uhlakaniphile. Kodwa sizokuvimba laphana uyodlala ilotha, uphethe ithikithi lelotha uyowina. Sivele sikugijimise ngempama kaCalemba, senze ngathi siyakugenca sikugenci, sikuphamabule ngempama kaCalemba. Ugcina ungayanga uyodlala ithikithi lelotha, kanti uma uyinsizwa ungelona igwala, uyakwazi ukuthi ubambe isiqhwaga, usiphuthe uCalemba, ufake kuso, uqhubeke uhambe uyodlala ithikithi lelotha, bese uyanqoba kule nto oyifunayo. Kunjalo-ke bafowethu, bekuyilokho nje abantu abadala, ngithulisa igqoko ngenkulu inhlonipho. Sisebenza kweyikaqedisa isizungu thina, masingena sesashwala ukuthi igcwala intombi abantu abadala. Mhlawumbe ngizoxoxa lo mfana oqhamuka lapha phansi ethoma ngokusweka, uqhamuka lo mfana. Uyabona, ngiyaxolisa abantu abadala. Akufanele ngihlawule, ngiyohlawula. Ngiyawuhlonipha umthetho, ngisuke emdletsheni mina, insizwa ziyahlonipha.